sikwazi ukuthi sihlezi kanje ngoba umthombe nehlezi sisenkonzweni kodwa sikwazi ukuhleba lo yamuntu omlapha phambili kodwa sikwi-pass over kodwa sikwazi ukuhleba abanye njengoba sikwi-pass over nje bangama hairdresser abanye silapha sike nje bangama fashion designer bazobheka ukuthi wazowuhlanganisa njani wawuhlanganisa imbali engahlangani esikhundleni sokuba sikhumbule into esenzelwa ngoba unembeza wakhe awukakahlanzwa usakwazi ukubuka ikhanda lomuntu ukuthi lona ngoba eshumela akagonde ngani lona kungani install kanje kungani sibona isaka la kodwa installile ngoba wena uyihairdresser esikhundleni sokuba ube sekuyi pass over conference uba yihairdresser because you're conscious consciousness sagezwe ngembuzi hla ufike egazini lika Jesu uyokwazi ukuthi uma uye enkonzweni awuyili awukho esaluni awukho kwi fashion show hla siye enkonzweni asikho kumabona kude asikho kubona asisile ukuzobukisa kodwa sizofuna uNkulunkulu manje ke mashobana ngicela ukuvula nanti ithuba ke lithi iBhayibheli ke ngoba sesina lo mpristi omkhulu amaHebrew 4 athi ke sinompristi omkhulu osedabulile amazulu wayohlala ngakwesokunene sikaNkulunkulu uverse number 15 walelo verse uthi ke asinayo umpristi ongenakho ukuzwelana nobuthakathaka bethu why because lithi iBhayibheli ke lo priest esinaye he is able to understand and to sympathize with our weaknesses. Reason being because uyakwazi ukuba umuntu. He knows how it feels to be a human. uJesu uyakwazi ukureject ukuthi kunjani. Not just being rejected by your own blood. Jesus knows. Jesus knows how it feels to be rejected by people whom you were trusted. What temper inner cycle, but ngomhla esiphambanweni they were no more to be found. Mhla uJesu ekhuphukela eGetsemane wanyuka noPeter noJames bayothandaza bemazi uJesu ekhazimuliswa kuvela uMose no Elisha entabeni kodwa balala kunokuba uJesu bamthandazele balala. uJesu uyakwazi ukucela abantu bayomthandazisa bafika entabeni bangamthandazisi balale. uJesu uyayazi leyo pain ukuthi njani. Jesu uyayazi. Bese lithi iBhayibheli therefore yini sesiyathandaza mthombeni madoda sesiyathandaza mthombeni pass 9 sesiyathandaza bese lithi iBhayibheli ngakho ke masisondele ngesibindi kuso isihlalo somusa ukuba sifumane isihawu esisiza ngesikhathi sifanele. Bazalwane usizo lomuntu alusekho embuzini. Usizo lomuntu alisekho emagobongweni. Usizo lomuntu alusekho enyangeni. Usizo lomuntu okholwa nguJesu alusekho ukuthi afake iziphandla zize ziphume engalweni ekhwapheni. Usizo lomuntu bafowethu alusekho emsamo. Usizo lomuntu alusekho bafowethu emfuleni ukuthi siyongena ephopomeni siyokhuphula isithunywa noma siyokwehlisa isithunywa. Usizo lomuntu okholwa nguJesu alusekho kuma consultation of inyanga nezangoma nababhulu. Kodwa iBhayibheli lithi sondela ngesibindi. Ngiyacela bafowethu namhlanje ukuvula nasi isihlalo somusa esavulwa ngegazi lomuntu esavulwa ngohlangothi kwachitheka igazi ukuba kuhlanzwe isihlalo okuyothi bonke abarejectwe basondele kuso okuyothi bonke abalahliwe basondele kuso. Bafowethu ngishumayela mini ngathi ungavumi uSathane abe nevoice yoku-accuser. Noma ngabe ikhona ivoice eku-accusayo but approach that throne. Noma ngabe uyayibona uyahluleka but approach that throne. Noma ngabe uyayibona unamali ungayeki ukuya. Noma ngabe uyayibona unabantwana ungayeki ukusondela. Noma ngabe uyayibona uyintanda ungayeki ukusondela. Noma ngabe uyabona uhletshiwe
kodwa ungayeki ukusondela ngoba lesihlalo sivulekile, isihlalo somusa esisiza ngesikhathi esifanele. Kukhona uJesu bafowethu asivulela indawo engcono yokuthi siyoyikhulumela noNkulunkulu. Ngiyacela bafowethu namhlanje kungabi bikho muntu oyophuma ngaloya mnyango ithemba lakhe lingekho esihlalweni. La esihlalweni nasi isihlalo, nasi isihlalo namhlanje mthombe ngiyathanda sivuliwe. La bafowethu kunesihlalo la esivulelwe bonke abantu. La kunesihlalo esivulelwe abantu akuthiwa zintandane. La kunesihlalo esivulela abantu abarejectiwe. La kunesihlalo esivulela abantu abangenabana, abantu abakhalayo bathi ngiya-aplya Dlamini kodwa ngiqashwa. Iy'ngane zami ziya-aplya kodwa yiqashwa. Nginey'ngane Dlamini ey'ningi akusebenzi nayo. Ngithi approach the throne. Ungavumi leyo nto silent ukuthi usondele esihlalweni. Yebo une-qualification kodwa usebenzi, kodwa sondela esihlalweni. Ngiyathandaza ngegama likaJesu ukuthi singavumi mashobane ukuba noJesu bese siyathula, bese izimo ziyasilenta. Ngiyacela sikhanze sizothandaza mfundisi. Khona igazi elasivulela indawo engcono. Kukhona igazi elasithengela ubuNkulunkulu. Kukhona igazi elikhuluma indaba ezinkulu kuneleyinqama nezimbuzi. Kukhona igazi elikhuluma indaba ezingcono kunelamaqhude. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunezimpepho. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunomalume nobaba. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunemsabo yakithi. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunedlozi lakithi. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunenyama. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kuney'ntelezi nezimpepho. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kuney'nsisi ney'nhlanga ongayigcabe emzimbeni. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunegazi laba. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunemali yakho. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunomcebo wakho. Kukhona igazi elikhuluma kangcono kunokuthwala. Kunegazi elikhuluma indaba ezinkulu. Kunegazi, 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 kunegazi.